Nibingelele ke bahlali sikhuluma ke nodokotela ke Mthandazi Dlamini dokotela ke osemncane olapha ke ngokwesintu ongumthandazi okhulekela abantu dokotela ke sikomkela. Ngiyabonga msakazi ngiyabingelela ukubukela bakhona emakhaya. Right, asizokhuluma ke nabantu namhlanje sibheka khulukazi indaba thina ke isichitho. Sini isichitho? Isichitho Mthandazi ngasibisa ngendlela ezahlukahlukene eningi kakhulu ukungathandeki kubantu. Ngisho kanjalo ukuthi ungamukeleki nje kubantu kahle kahle phela ngisho kanjalo. So ungamukeleki kubantu. Asikhulume isichitho ke emshadweni. Sini isichitho emshadweni? Msakazi isichitho sizingena ngendlela ezahlukahlukene. Uthola ukuthi la ushadele khona akusekho ukuthula kahle sekunekulwa njalo nobaba, but sometimes into edala lokho kusuke kuyinobi nobaba mhlawumbe ubaba sokuphumela ngaphandle kwaba nentombi sefuna khipha lola phakathi sifuna ngene yona ke manje sisenza umuthi ukuthi ninobabili nicabane ningezwani izokwazi ngena la phakathi emshadweni. Ngiyazi nabashadikazi ababhekile obubukayo. Ngisibona ngani ukuthi isichitho lesi? Isichitho msakazi kukhona ukuthi umuntu nithi nihleli phansi endlini nigcinisene nicabana banganento engakhulumi. Okunye kuba ukuthi nje benivele nicuphene kahle kahle. Uyabona mase ubaba la khala hlethi nje alwa njalo siyabuthi ubaba ubaba mayefe ekhaya njalo yena uhlezi abanemsindo nje nohlezi ala isichitho kona lokho. Ngoba into eningi ufuna ibone ukuthi before bezingenzeki but manje sesenzeka but nakuona ufuna ukuthi mina akukho okubi engikwenzayo umsakazi. Ngoba uma uphuma ekhaya uyoga ngaphandle kana endlini usho umama or umama uphuma ngaphandle endlini usho ubaba yazi umuntu oyakuyelo ya kukhona akucabanga ngawe yakubona esona vele awusina ama feelings ekuba la endlini ifisa kwakho kuphi asangaphandle vele ngasikhanda isiqiso azoba mama awuthi ngithi so hayi yakubona into le uzoba why la sekhona sahambi kahle umama kami sekuphandle vakashela khona ngaphandle kwemuthi umsakazi isichitho khona umuwe nje umuwe uyasikhanda kwawena. So nina njengabathandazi niyakwazi ukusibona ukuthi isichitho lesi msakazi for the first day ungafika uhamba nababa bakho ngifike ngithi ngimbukele inkinga sengithi ngicela kuphuma mama oluphuma baba ngithi mama ikhonto engibona kwengahambi kahle lo baba wena wenza ukuthi lo baba but ke ngicela ungilungisele futhi ayele mhlawumbe manike into ethile bambe bayogeza but maybe if that for the second time lapho ufuna ukuthi baba umapho yakuhlupha ngakho kukhonto indlela asayihamba engekho kahle because thina singabantu emele ngabe siyakha njengokulapha kwethu singadli busy imindeni yabantu. Yes. Then ke uma esedlaneni siyakwazi sobabili ukubona nokusireverse ke isichitho lesisuke sikhona ekhaya. Nine enobabili ubaba nomama ningakhona isichitho kusireverse kahle kahle empeleni because okunye la mthandazi efuneka lapho kuyadinga ukuthi uma umama ayibona inkinga ekhona ekhaya nobaba akhona ukuyibona lokho kuyakwenza inkinga eshenivi because uyayusha umama hayi khona baba into ongabhamisiki nje into senza manje nomvashele kamereni akusahambi nje sekucaleni sikuphi inkinga lapho kufanele inkinga ibone noyi2 but nayibona umuntu oyedwa kube inkinga because uba nenkani lona ongayiboni bengathi hayi nguwe ngicaphaza kunjani ukubona masilongo kufana nasekhaya akufuneki nje ekhaya yebo siyavuma ilwane ekhona lezi but akumelanga ekhaya sekugcwele endlini amalulwane icoco imineke phakathi endlini yakubona efana le ikakhulu nje engonothisile ezingilapha abantu ngokwesintu abantu balenkaye bashaya ngento abangayinaki imbungulu lentwala lezi ezinkulu yakubona uyithole phezulu kwembhede uyithole emashidini into engekho right leyo nto leyo akusiko kukhona ngcola but lokho akuhamba kahle ungamsakazi kunezinto ezenzeka ngokwesintu but uma lezi things ezenzeka lezi zinto lezi kufana nesidulu lesibovu umthetho uthi ayimthetho nje ngokwesintu isiduli esibovu asingeni phakathi endlini but abaningi abantu abakhe izinto zesitini uthola sekumele isiduli la ngasenhloko yakubona masiloko isiduli sizakhanga ngesifo or ngesichitho and most buka umzimba wakho unyakaza khona izinto amelanga zingene phakathi emabaleni umsakazi okusho indaba baqaphele bani ufuna bacaphele umsakazi ngoba abaningi bayazi nje ukuthi ngokwesintu yebo angisho abantu abakhe mahlathini ngokwesintu hle kunento ethiwa inyoka imamba ayingeni phakathi ebaleni imamba ayizwani nomsindo so ungena kumamba ekhaya sometimes ekufuma umuntu elangalelo uma kube khona into eyinkulu eyingozi engahle yenzeke because kunelwane ezingangeni phakathi ekhaya ebaleni so nasintini msakazi nakhona kukanjalo nakhona elapho lokugcina kubantu abahlelisene abashadile abasemakhaya baganiwe ungathini kubona khona izindaba yesichitho into ekhona bengithathele phansi. Into engayisho kubantu umsakazi ukuthi abantu mabanake isichitho sekucala mangabe umuntu wesimame uganile ngabangani ubatshela indaba zakho
mhlawumbe la ungene khona wena abakuthandeli labangani bakho thatha into engcono kunababo yeah uthatha into engcono kunababo uyakubona manje lo ufaka abantu endabeni zakho kahle esiningi isiqizo sekucala naso leso nangapha nakhona abantu besifuna khona the same things emfana because uma umkakho afuna baba sabuye ekhaya emajasa complain hayi suka ukudlisile no phela khumbuza uhlala umuntu uphathe endlini futhi ubuye vele ekhaya ngithi isiqitho leso sake fake manje emthini sekulona because abantu abaningi mabayeke ukubelievela emthini bathi umuntu okufala lapho ngabela bawufaka khona umuthi kuna aqala ubuka impilo yokucala bengikhanza ngiyabona nje endlini uyagoroba endlini bese ufaka ipolish so nake noyithuke lungisana uyithuna noma kodwa wakho nibe liciniso emva lokho sinikhanye sinafanga emuthi ke seniyavala ukuthi ikhali ngonakala ngiyazi kunamuntu obuka njengamanje obhekene naso isimo singalesi ufuna ukuthinta ufuna ukukhuluma nawe uthola kanjani ufuna ukukhuluma nama ngithinta lapha ku 071 52 92 117 noma ku 073 1044 Dlamini Mthandazi ba DR Mthandazi Dlamini on YouTube.